Oh my, you never know, it always say what you get, what you get. When I show them love and get that shit back. When they fooling around, I can never back to my love and revenge, gonna fall in love. No gravity in me, I nigga just flow. Can't tell them my business, they stink up they nose. This shit icy, I nigga my froze. You don't need to be feisty, just Zulu. Zulu ke kude la ngiyakhona. Angiyinzawo. Ngingakayitholi imali yami. Hawu baba, eyani le mali lo mlisa la akhuluma ngayo? Awukahle maZulu, indaba ende le. Wena mama usecomphumela la kwakho. Uthi siyajoka Zulu. Baba vuka, baba vuka. Baba Mlungisi vuka, ungishiya nobani? Vuka Zulu. Uzongishiya mntwana Nkosi yami. Zulu ngiyacela vuka. Vuka Zulu. Lalela imbatha yakho ifile nje. Angeke uphinde uyibone. Nawe ke njengoba nani niyafunga phambi kwe-altar ukuthi niyoba imvelo bonkolela koZulu ophezulu ukuthi vele ngihlanganise nemadloti nonke one time. Uyayibona wena imisebenzi yakho. Baba, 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 cela vuka baba. Nami angisazi ngithini Eshe Nobuhlungu enhliziyweni yami Inkathazo eqondweni yami. Ubhiya wami. Awu insizwa kamkhulu silale savuka mathosa. Thina sibheme thina. Hey! Kuhle impela wensizwa kamkhulu ngoba senilale navuka senoke ningitshele kahle ukuthi yini lengake bese niyidalile lapho ngoba seniphenduka inyamazane nje. Labo famjulile mfethu basibambe isibophe esinye isitori lapha. Kodwa sesibonga wena ukuthi ufike ngesikhathi usikhiphe kuleya zulu. Manje bese nginizwe nikhuluma ngesalwazi madoda siphi sona ngoba nelana nini. Bafowethu. Ugogo. Ugogo kade ashona mfethu. Hayibo. Wemadoda angikwazi ukuthatha serious umuntu onjena mina ngizoke ningitshele kodwa ukuthi uqinisile noma uyadlala lo muntu lo. Awu gogo bese wadlula emhlabeni gogo. Into yanini leyo? Ugogo. Ugogo wayeshiye unyaka odlula ugogo. Ugogo ushiye ngenyanga ephelile. Last month. Hey, shuthi into yamanje Musleyo. Shuthi into yamanje phela lokhuluma ngani buke sengiyithela la. Eish. Yazi namanje angikholwa mfethu ukuthi salibuka ipreza lisha linqonqa. Laze laphenduka umlotha phambi kwethu. Lapho mfowethu. Singenakulisiza ngalutho. Wensizwa nayo insizwa sekhala awuchaze kanti kwenzakalani? Mfethu igriza mfethu. Awu lezi zinto zazisola igriza mfethu ukuthi lathakatha mfethu. Asizihlanganela zomphakathi mfethu aligaqe udayi nje. Asizishisa mfethu. Sibonge. Sibonge. Eyi madoda. Ngiyaxolisa ukuzwa indaba efana nalezo yabona indaba enje incintisa igazi ngempela. Mama lo mama uma ngikhala uyazisula inyembezi zami ngikhathele uwasula amaginqo ami. Sawubona mama. Yaze yayinhle ingane yami. Ngiyabonga mama. Eish. Awusho uready for umemulo wakho? Ish nginovalo. Kancane. Ayisuka uvalo lwami. Kumele ube ready ngoba sesibala izinsuku. Ngiyanini ku practice. Sizoya kusasa mama ku practice. Ungabe usahlala phansi, ozongisiza la sitting. Boss, njani Bhatswana? Ngiva ngadlebe enye disco light ungitshela ukuthi uyangibita. Ngabe ukhala ngani mphathi? Oh mamba maquba. Bhatswana. Nyoka emnyama yasehlathini. Okwati mina impela. Inyoka ethi mayiqhamuka kulala ikhotha phansi. Ngibonge nje ukuthi ususheshe wafika. Noma nini mphathi wami nasi nje ngabidwa ngumuntu vele ngiqoma kuhlale. Hawu, bubhibho obudlala iconcert. Oh madoda. Lalela-ke mfana wami. Phansi. Empeleni kunomshikashika engifuna ukuthi ungiphushele wona. Ngifuna ungiyele lapha kwaGatsheni ngoba ngibona kuyaphithizela. Ngizwa ngandlebe enye ngathi bafuna ukwenzela le ntokazi yakhona umemulo. Ngakho-ke ngifuna ukuthi-ke uyongithumbela le ntokazi yakhona. Lesithandane sakhona. Ushayelani khona? Ngifuna ukufaka imali emaphaketheni. Ngifuna ukuthi amaphakethe akho aqumbe. Sokuhlaba lwimi lapha nsimbi egojojani mane kuphela. Hhayi nje noma ngangikuphi. Ngabe kanjani manje ngoba umndeni wakaGatsheni umbovu. Siwati sonke lana ukuthi akanayo imali. Mamba Maquba. Ngakukhathazi nakancane lokho. Lalela la. Uyabona ngoba befuna ukwenzela lengane umemulo. Yebo. Khululeka ube yinqaba. Ukhululeke nje ugcwale ubhavu. Uyabona ngoba benzela lengane lo memulo lo. Ukusho kona ukuthi uChabalala baliphethe. Shuthi thina baba Nsimbi kahle kahle sizopopa nasi kidnapper le sizanzane lezi. Nakanjani mfana wami kunjalo. Engikholwa ukuthi uzongena kuleya nkundla leyana. Nje bineyibukelo ezingaka nje. Engikholwa ukuthi amakhokho akho aqinile. Wafase aqina impela. Ngifuna ugijime. Hleza qina, hleza fasiwe. Ngifuna Noma ubashaya. nini baba. Noma nini baba. Noma nini baba Nsimbi egojojani mane kuphela. Ngifuna wadi ukuthi umsebenzi wakho lo nginika wona. Ngalokukhulu ukuthi thoba ngizovela ngiqoma ngihlale ngiwusebenze. Mfana wami. Ngifuna ukuthi lamagoli uwashaye ngempela. Themba mina. Ya disco. Correct. Ibhoso yayifike ukuthi ithi 10. Ngiyethemba nawe umlungele umsebenzi. Siyahamba nyana. Sofuna lesitsandzane. Hlala tiwe umsebenzi. Imbuza. Selokhu ikhotha amanxeba Ey'nsuku zakudala ngizongibona ngisayina amaphepha Nedlozi lami. Ngiyithatha-ke le foni le, ingane zazini ngefoni, ngiyayithatha le foni lehle kanje ya. Ikuse zwakala yini? Ngithele ithala iPhone. Hayi. Hey la, ngithele ithala iPhone. Hey madoda, kuhamba kanjani? Iyaphileka webhuti. Lababili nje abanye sebeyisona ekuseni, uphi umlungisi madoda? Umbheki legumkadelele kulo. Usalele usalele. Oh, ngimbheke ngalo. Yaba. Hayi, akuhluphe insizwa, ngathi ngimbone. Hayi inkinga. No, bhalele ekuseni. Hayi wena. Hayi uthini wena shit. Daba utshwala lo. Wena imisebenzi yakho. Hey, Lungisi. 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 Hayi ba. Indaba ndoda, uright kodwa? No hayi. Ya ngiright. Ya ndoda, hayi. Awuvuki ndoda, ukuthi ugeza kancane sikushaya indawo yabona. Uzongithola ngalo nensizwa. Ah uright. Sheshe ngoba abanye badakiwe ngale futhi. Eh uright ngiyazwakala. Sengimbuza abangani bakho bayishaya ngayo. Obani? Nabangani bakho labo ohamba nabo. Msefethu, nawe ngikhuza baqinisile uyabeka nazi into la. Musi nawe uyabona ukuthi njani, ufice kunje. Hayi kusembuke na usho. Lo mzala wakho ufika nini kanti? Uzongena noma yini lowo muntu la. Senzala sa. Hawu. Wavusaphike manje lamadada. Ekuseni uthatha ubiza bani ngamadada? Lasukumi dade mkhulu. Yini mzala? Ichithiweke lapha futhi. Uphinde bangaka. Buka buka baba. Yeba kithi. Ngingaqola ngizobe ngidla. Webhuti webhuti. Yizona izinto engifuna unibukisa zona lezi. Ubani lo yoflathele webhuti? Muphi yena? La ngona phela welona. Eyedwana mbona leqanda. Oh, Ubani yena lo webhuti? Hey iBM. Igama ngilazi ubhuti kodwa Igama ngijwayele ukumbona. Yeba kithi. Wakhona khona la. Eh. Awuyeke ibhamu namhlanje nazi into. Hayi baba, hayi. Isikhohle endlini vele. Eh. Sigezekini. Matsho kanjalo ngensizwa zakithi hayi. Banamanga sonke nabevalile. Banamanga banama sonke nabevalile. Banama banama sonke nabevalile. Hayi banama sonke nabevalile. Banama Yolala nqonyiwe namhlanje. Hayi hey banama sonke nabevalile. Banama. Ungaqeda ngani mhla? Ayi ngeke bafo. Ungaqeda ngani? Awufiki. Ayi leko. Ayi leko. Ayi ngeke lu. Ayi. Ayi. Bafo ungaqeda ngani mhla? Ayi ngeke bafo. Ungaqeda ngani? Awufiki. Umlila ushika solo ushakazu mangena mina bafuna kodumisu awu mina ngena ngishiye nelukulu mina ngiyile ntombi engaphaphile ngokwebala awungibheka ngibaba njengochilisi ohlula abadala. Yebo wena Dlamini. Imali ibingekho kimi kulonyaka. Ibingonyaka owedlule kimi. Hayi mani MaDlamini. Musukungicasula wena. Hayi MaDlamini kahle isicefe. Hawu welondeka. Ma, Walana kanti awuhambanga nodade wenu. Ish cha ma, khona bengisebhizi ngakho yazi. We kaze yini le? Uma ungayeka ukubhema ingudu ungaba right. Hawu mama, uthini manje angibhemi nje ingudu mina. Uma ungayibhemi pho wenzani? Mi thatha nayo ifoni yami uyongichathela yona ngale. Ushaye ingane ndoda. Awukho kunye kwezayo nakho. Shoni, Ubani lo? Lo. Lo. Umasilo mfana lo abamshayile ngesikhathi ezolokhu egqibezela wena. Okay. Indaba usujamekile yini? Hayi, hawu. Ayibo phela mina ngisinazo Joma, eh? Yebo ubhuti wakho kanti. Awu lo ulibele utshwala lo. Akusifuzanga lokho. Hawu. Ngoba nginobaba wayenganjena. Yo baba, nazi lengane lezi. Awungiqinisa idolo phela ntama. Ubala lolo. Hayibo angayithandi intombi. Uvele ungenze ngimamatheke baby. Imasungitshela ukuthi angisani, ifunga ngathi ngiyasanga. Vele ungenze ngimamatheke baby. Awuzinhle nozama. Gegela gegela ntombazane gegela khosola dlala ingakho. Khuluma lapho bafu ngiyakuzwa manje. Ntombi yaqoma izinyamazane sikhona singumfo wamagele. Uvele ungenze ngimamatheke baby. Imasungitshela ukuthi angisani, ifunga ngathi ngiyasanga. Vele ungenze ngimamatheke baby. Vele ungenze ngitataze. Imasungitshela ukuthi angisani, angithi hayi bo wesandla sami. Ngithanda wena wedwa ubonini. Vele ungenze ngimamatheke baby. Imasungitshela ukuthi angisani, ifunga ngathi ngiyasanga. Vele ungenze ngimamatheke baby. Imasungitshela ukuthi angisani, ifunga ngathi ngiyasanga. Angithi hayi bo wesandla sami. Ngithanda wena wedwa ubonini. Angithi hayi bo wesandla sami. Ngithanda wena wedwa ubonini. Uvele ungenze ngimamatheke baby. Awuna ngilomjida kahle. Hayibo. Awuthi ngithinta umphathi yazi. Sho Khuthuza kuhamba njani? Hayi man. Ngibona lo girl. Kuhle kakhulu lokho Khuthuza. Kodwa mphathi akekho yedwa man. Unabani manje? Kunenye inyoni nje engingayazi mphathi. Lalela Khuthuza ngisithi ngakunye. Ngomthwebulele isithombe bese ungithumelela sona. Mphathi wami. Ayi, bana ngithi sihamba nemama. Eh, disco light. Uza. Wena mphathi. Run. Athi Yamati. Anoma ngiyayazi le ntwana le, ngiyayazi le ntwana le mphathi. Hayi qeda kufika, qeda kufika la eroundini nje, qeda kufika la showcase iyona. Qeda kufika la eroundini nje ijwayele ukuvaya nomunye umampumpana bathi ba mbongeni ya, mbongeni lo mjida lo. Ah, Ya, Yathi ngimthembele. ya mphathi. Ahamba ngento yolanza lesithakazelo lesi. Waphakama nje wathi ufuna ngilesi. Ngibhuku. Usishowcase uthi udobo. Eish, ngathi angikho right la. Kusamele ngithi kuyoshintsha ngoba ngenhla. Yebo. Wasuyibanga esibukweni ndoda. Uyaphi? Yeah, wahle wena mani. Hey, angazi ngikubuza la magwebeva akho mina ukuthi waphuzelani. Uthini lo? Eh wena wasilutho wena. Mina yabo mina angifunda physics mina. Angifunda physics mina. Oh, enguze i-alcohol. Hey, i-definition ye-alcohol mina angimtshele mina uthisha mina. What? Alcohol is a solution. Eh kufundile yo. Ah sasisimyeka lo awusho wena bafuyaphi. Hayi wena bhuti omdala la intombi yami ithe ifuna ukuhamba nami siye kwenye talent show. Manje lungiselela ukuya khona yabo. Mana kwezayo. Ngoba thina singananto manje bazosivumela yini siperforme le EP yethu emlandweni. We kambe ngihlala nabaculi. Ayi kusemadoda. Ayangazi mina kodwa anigeze yabo. Sihambe sofika sibone khona ukuthi sikhuluma sithini la. Uyogeza yini wena lo? Uyogeza wena. Ungangcoliswa nje. Usazogeza wena. Hey, suku. Dlala amakweleli kabo wena. Hamba. So, ngizoqala ngibize umuntu ozoza la estage phambili. Okay guys. You ready for the next These days always think mommy fine, cause I always piss on Christ. As long as me and my sisters we straight, then everything fine. Dodging bitches, we should die from day. I always see on my body, babe. Can't reach the finish line, they say. It's fine, okay. Young nigga blind and I'm okay. War on invisible words, okay. But a nigga said there's no way, okay. Grind hard till my dream come true. Feel my grind and take, let's go. Can't cocaine in the frozen snow. Mambe emnyama. Babansimbi kwaJojani Mane. Hayi leyo. KwaJojani Mane kuphela. Wangibiza mambe emnyama egabe ngomsila. Thambo lenyoka elihlabela imzondayo. Ungabe usuwenzile umsebenzi ebengithume wona? Babansimbi bengisadle mathambo engqondo. Bengisaplana. Ungazokhuluma udoti la. Usho ukuthi sonke lesikhathi lesinguthumile bewulokhu uplana, uplana ini? Ngisahlelembisa babansimbi. Ukuze izinto tendeke kahle. Ngamnono kungade sala lutho lokubheka ngakithi. Yonke into ihambe kahle. Mshandini. Ngiyakuthuma ukwenze ngithume kona. Baba Nsimbi. Bengisahlelembisa kahle thina. Kuze ngingadosala. Ngisho lalokuncane lokudobheka ngakithi. Buhlelembisa. Mina ngithande ukuthi umuntu uma ngabe ngimthuma into engimthuma yona shesha yenze ngizwa kahle. Uhlelembisa amasimba. Lalela. Uzokubulala wena ngishaya. Ngifuna ukuthi lo msebenzi uwenze ngaphambi kwamalanga amathathu. Ngaphandle kwalokho ngizokuthumela kwagoqanyawo. Ungizwa kahle? Ungizwa kahle? Ngizwa kahle. Ngiyakuzisa kahle. Ngova kahle. Ngizokubulala eshandini. Ngova kahle boss. Umsebenzi lona ndowena kalokukhona ukuthi ndowena umsebenzi boss. Uzungawenzi. Umzimba wakho ngizowunikeza izinyoni zezulu ziwudle. Khululeka baba. Ungizwe kahle eshandini. Ngizwisisa kahle. Ungizwe kahle? Ngizokubulala nya. Ngizwisisa kahle baba Nsimbi kodwa. Kumela kwagoqanyawo. Eshandini. Uzohlale. Ungawenzi lo msebenzi. Ungazunginyanyisa la. Njengamanje. Phume kwenza lo msebenzi. Mphathi wami. Umphefumulo wami dalinguwe ma Inguthokozisa inhliziyo yami uthokozisa umphefumulo wami. Magatsheni omuhle. Ngabe kusasa uzozela emcimbini wami. Cha, noma kanjani ngizobe ngikhona ethembeleni. Ngempela dlala nami. Cha, khululeka ngizobe ngikhona. Ngingajabula kabi uma ungaba khona. Wow, bakho nabobhuti bakho. Mina kwazise bafuzile. Bafuze bani? Hayibo, bafuzile mina kuzo. We angoba nje wena wawubheda nje mhlawumbe ube nongibanga. Sala wachazeka ukuthi wena Akufani khona ukuchazeka. Hayibo siyami. Uvele ungenze ngimamatheke babe Imasungitshela ukuthi angithandi Ifunga ngathi ngiyasangana Vele ungenze ngimamatheke babe Vele ungenze ngitataze Imasungitshela Yini kade sister lami leli? Yona sinayo ubaba nosumisa. Sewona mthakathi ukhiphela abantu mese wena. Sewona sisi unamba wawo nizoma namadoda phambi kwami. Unamba ba wena. Kwahlathi ubani nalesigwegwe leso? Izinqaba ndoda ekuseni Uyocatha. Awu ekuseni nsizwa. Hey la uhamba. Ya. Ekuseni mfethu uphi umzala wakho Nkosi? Akithi sisaphumile futhi ngicabanga ukuthi wenze izinto zakhe zemshikashika lapha. Ekuseni Marubhana ngithi niyafunda kusasa ukuthi umemulo wentombi yami. Oh ya. Khuluma lo. Ya phela lapha amadoda kumele sifike sibe sinaye lapha. Manje phela ngifuna ukuthi lapha amadoda sifike sibe ubhuti Madlisa lapha sifike sisapha sitokuthenga phela. Awusuka nini? Bathini plan? Kanjani unoyazi awunamali yini? Akusembongweni. Asikho isiphazo saziyo la mfethu amaroda angagcwala ngaso nje fast fast. Ngakuhlangana noSalama ndoda. Hlanganisa mfethu. Kodwa ukhona uSalama esingamdala yisisi la. Avele asinazwelo nezama. Maseflathela. Asikhali madoda. uZulu kaNdaba, uZulu kaMalandela, sithi bayede, ungangolwandle, umkhonto wakhe ohlaba amagagasi, sithi bayede, wena wendlovu. Shi. Webafana lingashona emini, webafana lingashona emini, webafana lingashona emini, webafana lingashona emini. Vuka ithonga manje kuvumela midlozi, inhliziyo zabo ngani kayibozi, lamaphimba cijho kwemkhonto yakaZulu, insizwe zilishumi ngingedwa ngiyibutho. Hebe uZulu, hebe uZulu, hebe uZulu. Ungamenzi lutho umfazi wami. Thula sisile kuzobuza imibuzo. Ekusesifuna yonke imali oyenzile kule nyanga le. Angazi mina ukhuluma ngani. Nale mali ukhuluma ngayo angiyazi. Futhi sakho sokuhlanyisa manje. Ufuna ukuchitha wegazi. Ngikhipha le mali noma ngiyamdubula lo. Ngicela ngike yonke imali. Ngiyacela. Futhi sakho wena umsindo wakho mali. Mntanami. Hayibo, mama. Nabona ukuthi mama dubule mina manje. Dubula mina mama. Khipha le mali noma uyikhipha. Khona ngizoyithola. Azokuhlanyisa wena iphi imali? Madoda khona ngizoyithola. Sekuphela isikhathi samagame manje. 5 4 Ewasibambezela wena. 3 Okay. 2 Okay imali ngiyayikhipha. Ngiyayikhipha imali. Shesha. Shesha. Siyakhala bafana. Ayiyona. Bafethu ngicane ngikhavele bangaboni la ekhaya ukuthi angikho. Hayibo ubale lelo thuba. Hayibo niyagula yini mina sikukhavela nje wena uyaphi ebusuku? Hayibo abuza ibhasi ibhaliwe abonisa kulo mfana wakwaZulu. Awu nombuso usuwehla ngizwa mfana kanjena wena. Nguwe lo? Hawu awukahle mngani ngiyabuya manje. Kanti uNombuso ukuphi vele ngoba ubethe uzobe esela ngalesikhathi. Eish. Inombuso ubamba ifoni man. Eish. Fuck! Kathi kushola mala uzobunami. Igama lami nginguMlungisi Zulu. Ngingumngani kaNombuso. Ngiyaxolisa ukugxamukela kodwa ngizwe la ngaphandle kuthiwa uNombuso akekho la ekhaya. Ngabe beninalo ulwazi ukuthi ukuphi? Bamthumbile uNombuso mfana wami. Ini? Into yani leyo manje mama? Asazi ndoda. Kusoka namhlanje sivuke ngekho ndoda. Kodwa namhlanje mina basisendele ividiyo kumqhafazo kwanyoni. Bathi bafuna imali. Uma singabaniki le mali bayambulala noMbuso. Ngabe kukhulunywa ngemali engakanani la? U-20K mfana wami. Yes, sis. Ubani na loyo? Mina siyatshengisa nangomfana ividiyo. Ngiso lesidzandzane ngithume sona nje. Isimpele lesi mphathi sisilande sabuya naso. Themba nje sikwele. Bonga ngendele phasi. Ha? Uleni akusina mina lo khona la. Ngobani? Nguphi? Lalela la wena nje. Wena sidzandzane. Yabo ya ngibobani bo ngibutwana omningi lo angifuni. Ngeke ukusite ngalutho. Ngiyakubona wena bakuphethe kahle. Bangivusa ngabo bad code. Lalela, into le tokusita la yiyo. Ukuthi batali bakho bakhokhe le mali esiyifunayo. Hayi lokhu. Lalelani lana ke nina batali bakho. Funa ningive ningivisise kahle. Ngoba nangayikhokhi le mali. Hey, ngilekele. Ngifuna ukuthi ngikhokhe imali enganga 20K. Hayi kudlala. Ngifuna ngingapheli 24 ngingakayikhokhi. Kuyashuba ke mina ngaba nehlala boma. Mfulini. Maja libhulu nengqondo emabhulu namkhutisela nje. Ukhokha lethini lo emkhombe kanje. Senze politika. Uqoqele ukuthi shekushonile la. Khwalele manje. Abazi labantu. Ngiyilanda le nyoni le. Iyona endlisela abazali bami kulesithathu. Hawu Nkulunkulu wami, shuthi uzombulala noNombuso wami. Ya kanti ungakhululeka we mama. UNombuso wena ngizobuya nani ngakashoni la namhlanje. Ndodana, ngabe yamazi la ihlala khona? Ya, ngihamba nabantu abaziyo kule ndawo. UNombuso wena sizomfuna simthole. Ningakhululeka abantu abadala. Yothi ishone la namuhla uyobe sela ekhaya. Ngasha nawe. Hey. Uyingozi uyamuntu, ngeke ngikuvumele nje ufake impilo yakho engcupheni. Engidinga kuyona ukuthi usale la nomndeni wakho wenze isiqiniseko sokuthi uphephile. Mina ngizobuya nawe dadewenu. Thembisa ukuthi uzobuya naye. Ngiyafunga abakithi abalele. UNombuso yena ngizobuya naye ngenawo ngisho umhuzuko. Khuleka. UNombuso ngizobuya naye phephile. Hayi kusho uNombuso wahamba wangabuya nje. Angazi nami ngishona. Ngibone kodwa umama Nombuso lapha endlini ngathi uyakhala angazi nami why. Hawu manje bathini lapha ngoNombuso endlini? Hawu manje UNombuso bathi akekho la ngaphakathi bamthumbile. Ewe baba, uthunjiwe. Eh, uthini wena uphi makoti? Awungidina kakhulu bafethu uthi uthunjwe lo mkhancala wenja lo. Uyabulala abazali bethu. Into yanini leyo? Bathi yenzeka izolo ebusuku. Nangu mjita bafethu. Nangu bafethu lo. Nsimbi wena unalwazi ukuthi singamtholaphi lo mjita. Athi ngimbone. Hayi, useyathumba lona. Ye madoda ngiyayazi mina le nyoni iswati nje hayibo. Yazi uma ukubuka ukucabangela ukuthi ngingathumba ke lokho. Hayi madoda semlanda lo nyoni. Awushayi imoto mfethu. Awukahambi wena utshwala, awukahambi wena utshwala. Baba wami cela ungigcine njalo fike lekusithe ngasazi noma kunzima noma kulukhuni cela izigadlane ikhafulo baba baningi ngiyazi bona bangifisela okubi baningi ebengilokha nabo cela ubavulele yonke iminyango ngoba ngiyazi ma ngiqhamuka khona khona bavala le mnyango ngoba ngiyazi ma ngiflathela khona bangibeka amabala ngoba ngiyazi. Ubonakala namhlanje amanqe. SMS. Cofa le case isekuyinivesi umphathi. Impilo ayikho lula la ngaphandle. Wemngani wami, impilo ayikho lula. Ngikazubani-ke futhi manje lo? Oh, kanti umfana wami uMamba. Hayi mani iyawuqinisa ukuthi kuyithini. Inkinga lenkulu lana bamsiphi. Kunabantu abambonile lemthomba lesizanzane lesi. Njengamanje nje. Fuck! Yes, yes. Yazi umuntu athi uthumela umuntu ohlakaniphile athi uthumela isidwanyampuphu nje. Ingabi kuphi le ngishale nomamba njengamanje yazi? Yes, yes. Fuck! Yes, yes. Shit! Yes, yes. Yazi umuntu athumela izinsha nje isidwanyampuphu sokuqala sokugcina. Ingabe sikuphi njengamanje? Shit! Yes, yes. Fuck this man. Akamfoneli ngalo mthetho escape manje. Eish, batoze bangibambele lesitanza. Oh. Eish. Fuck this man. Mthetho escape oh. Ungahamba nani mngani? Hamba naye mngani. Woo! Sesishadile, siqede njengamadoda le. Zulu ungalingi usonzele. Wasonzela lesisanzane sakho lesi ngisifaka inhlaba. Zulu! Zulu! Okay mamba. Siqede njengamadoda le nto ikhali phansi. Uyangijabulisa nangabe soyidvosa ke. Asivale sibukane njengamadoda. Nangabe isenzela lakho liqinile mfana. Asenze sekalihlaba. Vuka mfana. Utolwela nje sitanzane. Vuka Zulu! Zulu vuka! Zulu mfana wami umncane kakhulu. Boqoka ukuthi ungolona bami lo mfana. Ungumfana khashane la. Utolwela nje sitanzane lesingeke sikusite ngalutho. Zulu mncane mfana. Mncane. Zulu! Zulu vuka! Zulu vuka! Umfana khashane. Zulu mncane khashane kunami. Ngabulala uyihlo, ngabulala inyoko. Nyalo sofuna ngibulale wena. Mfana wami. Ndokubulala. Kodwa ndokubulala silima. Zulu. Ukushaya Zulu. Ndofa. Funa nje ngokufaka Ngiyacela wena mhlaba. Funa nje ngokufaka Zulu ungabulali! Zulu ungabulali! Zulu ungabulali! Zulu ungabulali! Zulu ngiyacela! Ungabulali! Ngiyacela Zulu ungabulali! Zulu! Zocaceka ukuthi Lalela ungambulali! Ungivutha Zulu. Masenzakho. Soyadimbi. Soyadimbi Zulu. Inja nenja. Mamba. Inelanga layo kanti leli. Ningelakho mkhanqala ndini. Zulu mbulala ngempela! Mbulala ngempela! Lempilo kalungile, lempilo kalungile. Senze ngaphenduka isigqilima emzini konke okubi konke okuhle yibo mamulele mathuneni vuka Kungani ubeka impilo yakho engcupheni ngokuthi usave mina? Uthando kanye nokuziphindiselela. Yes, love and revenge. Uyobulela esifubeni sami. Ah, yeah. Sifikile emakhaya manje phoze yami. Yokufunela usizo phoze yami. Sifikile emakhaya. Sifikile emakhaya. Izinja lezi zikwenze lento zisazozwa. Zisazozwa. love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. All those moments are bringing such a thrust in my stomach. I don't want to be in between, I need you to show you, show you, show you, show you, show you, show you what I got. If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't have much time.